inkinga yokungaphumeleli kwakhe because netinfo leti bantu abatentako etigcina sethi bashaya futhi nabe empilweni angeke uyohambe uye kaGobela uyofika uthi ufuna usido uGobela lale nawe and expect ukuthi at the end of the day your things will be fine. Sama ritualist abanye ba spiritualist kunebantu abangakhuphula ama rituals wabo ngawo angeke umuntu uye kuye uthi uyofuna lisido umuntu afika athi in order for ukuthi ushade kahle nomkhuyane wakho lala nami icala emanga lawo akusinfully right angeke uhambe uyothwasa uvula indumba ingasebenzi indumba at the end of the day ubese uthi uthakathwa abasekhaya oroboshwa abasekhaya but wakhona ukuthi ugibele embhedeni kaGobela ubese uyalala naye I understand ukuthi enemiphi imimoya or yena uphila ngaphansi kwaluphi usiko. Those are the things esihayidela abantu ofithi abantu babhekene natfola ngaphandle ofithi tinfe engamele ngabe tiyenteka leto kunabantu abangathakathiwe but abayithakathe bona si overuse umuthi nala kungasafanele khona siphinde sithathe imimoya engamngeleke emadlotini wethu singabheki futhi ukuthi amadloti ayabantu laba kanjani